Umbukeli amaphoyisa asebhubhise ngenhlamvu isigebengu ebezithi zizama ukubamba inkunzi. Umbukeli ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Amaphoyisa asehlakaze ngenhlamvu isigebengu esisodwa sayeka ukuphefumula khona lapho kwathi ezinye ezingu-4 zashaya imoto zabaleka. Kube ukuthi la madoda angu-5 abehamba nge-Ford Ranger emhlophe ebanjwe ibambe inkunzi. Umuntu omdala ikhehla belihamba ngemoto lapho aphakathi emgwaqeni onguthelawayeka u-M2 weGoli. Bafike bema phambi kwakhe behla bamkhomba ngesibhamu, kanti ngenhlahla kwaqhamuka amaphoyisa abagijimisa. Amaphoyisa adubula lo yedwa, abanye baphuma emotweni babaleka. Uyambukeli amaphoyisa athole isibhamu kule moto kanye namafoni nama-laptop. Umbukeli basathungathwa laba abanye ababalekile. Bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvuleka ku-comment section. Sale kahle.